Futhi uma ngabe sikuJesu Kristu kufanele sithele izithelo. Why uma ngabe sikuJesu Kristu kufanele sithele izithelo? Ingoba uNkulunkulu wathi be fruitful, uba fruitful. Kusho ukuthi mase kuJesu Kristu asibe passive, sifike sibe active. Usuyaqala ke Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu, sibonge umusa kuuthando njalo nje silokho sihlangana sokhuluma indaba ezimnandi eyithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Sinibingelele nje bangcwele kwizindawo zonke. Siphinde sibingelele nabaqalayo nje mhlawumbe ukuhlangana nale channel. Ngizothi mina ungashintshi ungayindawo la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi, ngeke uzuyisole. Ithinta umuntu lezi kanye noNkulunkulu nje akukho kunye. Ngiyakholwa ukuthi sothi siqeda la yobusizakele. Siyabonga nje ngama comments amahle bazalwane, nokulike nokukhomenta nokusubscribe ukukhulisa lo msebenzi. Siyabonga nakuma channel supporters, siyabonga nakuma channel partners ngegama lenkosi uJesu Kristu. Nonke bazalwane ngokuhlukahluka kwenu siyabonga nje ngokuthi nipartnerishe ngalo msebenzi. Siyabonga ngakho konke enikwenzayo okuhle egameni lenkosi uJesu Kristu. Mangiqale ngidlulise le message ethi ngey 27 April kusayiwe Ngcobo kakashiki lutho, kusayiwa kuyokhulekwa, kuyoqedwa leli gama elikhona lapha, kuphakamiswe igama lika Jehova uEl Elyon, kuphakamiswe lona okuyilona elithi uNkulunkulu ongaphezulu kwabo konke, uNkulunkulu wadala konke, ongaphezulu kwakho konke. So phakamisa lelo gama nje kusayiwa bazalwane. Siyabonga nje ngeminikelo ekhona up to so far, futhi siyacela nje impela bazalwane ukuthi niqhubeke lokho ninikela, iyosiza leyo minikelo lapha yama ngabe sekiwa kuyokhulekwa nje. Bonke asebenikelile siyababonga kakhulu, kuhle nje siyakusupporta konke. Niqhubeke futhi bazalwane, ningapheli umoya, niqhubeke lokho ninikela ukwenza ukuthi konke esiyokwenza lapha kwenzeke. I-bank account i-bank account entsha ningayisebenzisi le besiyisebenzisa kwaNongoma last year, ikhona ke eyamanje okuyona nje i-bank account ezosebenza right through. Nje uma ngabe ufaka laphana i-account holders name i-National Prayer of Repentance South Africa, mangathi nje National Prayer of South Africa NPC i-account holders name. Ama details zonke ke nje akhona la escreenini, ngizophinde ngwafake futhi na ku-description. Siyanibonga nje bazalwane, inkosi nibusise. Ake siqale endabeni yethu, ngivule nje nganali ivesi kuMatthew ku chapter 9. Angizokuyifunda yonke le ndaba, ngizothatha nje uverse 29 la lithi khona ivesi, then he touched their eyes saying, according to your faith let it be to you. uJesu wabathinta amehlo. Uma bathinta amehlo wathi babezimpumputhe, wathi according to your faith let it be to you, makube njalo kunina. And ngempela sathola uverse 30 lana ethi and their eyes were opened, okusho ukuthi ngokukhola kwabo amehlo abo avuleka. Ngifuna ukuthi ke ngithi kuhlehla ngingahlali kakhulu kule ndaba namhlanje. Kunendaba nje la elapha kuGenesis, ake sibuyele nje from the beginning siyilande khona le ndaba ukuze sokwazi ukunderstand, ngoba inhloso yakho konke ukukhulisana la ekukholweni, hayi ukuthi ngoba mina ngazi kakhulu, cha, kodwa ngokusizwa nguMoya oNgcwele nami ngizoletha lokho akwambulayo, angakwambulanga ngeke ngize ngulethe, nami ngishare lokho uMoya oNgcwele angambulela khona. Siyabonga. Ake sithathe nje uGenesis chapter 1 siqale from verse 26. La kimi ku verse 26 lifundeka kanjena ke, so ifunda singajahile nje bazalwane ngoba yizwi leli lifuna ukuthi singalifundi sijahile. Masifunda sijahile kuningi esayesikulahle along the way. Ithi ku verse 26, then God said, kwakukhuluma uNkulunkulu, let us make man in our image. Wathi masenze umuntu ngomfanekiso wethu, according to our likeness. Lithi lelizwi lo muntu mangabe simdala ba umfanekiso wethu kufanele futhi asifuze. Kusho ukuthi thina
ngoba sesiyazi ke thina sesadalwa vele sikhona okumele sikwazi ukuthi singumfanekiso kaNkuluNkulu futhi wasidalela uNkulunkulu ukuthi simfuze. The question is simfuzile yini? But izwi ke lona lizosicacisela. Kufanele simfuze, let them have dominion. Malithi let them have dominion likhuluma ngathi thina sidalwe uNkulunkulu, lithi siphinde sibuse. The question futhi ukuthi siyabusa yini? Lithi lelizwi let them have dominion. Dominion over what? Over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth. Lithi nje kuyabalwa ofisha abasemanzini, izinyoni ezisemoyeni, na yonke nje imfuyo ekhona, but liphinde lithi and over all the earth. Kusho ukuthi kufanele sibuse kumhlaba wonke umhlaba, and over every creeping thing that creeps on the earth. Naphezulu kwazo zonke izinto ezinyakazayo nezimuvayo la emhlabeni. Thina singabantwana bakaNkulunkulu abadalelwa ukubusa. Unfortunately kwahamba kwangena isono. Masingena isono senza kwaba ne-disorder ey'ntweni zikaNkulunkulu. Namhlanje kunabantu ababuswa izinto okufanele ngabe bona abantu bayazibusa. Nje ukuyikhuluma nje ngiyiqonde, kunabantu ababuswa zinyoka today. Kunabantu ababheke ukuthi incebo yabo izoproducewa ingoba bakhonza inyoka ezithile. Abanye iprotection yabo iqhamuka kuyilwane ezithile, iqhamuka kwizinto ezithile. Kunabantu ababuswa yizo zonke lezi zinto ezikhona ezisemhlabeni. Bayenzeke lento yaba i-disorder. uNkulunkulu akamdalelanga ukuthi umuntu abuswe. Thina sikhothamela inyoka nezilwane nakho konke okunye ongakucabanga okukhona ukuze sizokwazi ukuthi siphile, sithole iprotection. Asiyikhothameli lezo zinto. Thina ngokohlelo lukaNkulunkulu sadalelwa ukubusa. uNkulunkulu wathi asidala umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. uNkulunkulu uyabusa, akabuswa izinto. Thina sadala ukuthi sibe ngoNkulunkulu la emhlabeni. La emhlabeni ke bese siyabusa phezu kwayo yonke into ekhona. Namhlanje sekwaba ne-disorder. But ake siqhubeke ku-verse 27 lithi, so God created man in his own image. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. In the image of God he created him. Ngomfanekiso kaNkulunkulu wamdala umuntu, male and female he created them. Uma sifunda ku-verse 28 lithi then God blessed them and God said to them. uNkulunkulu wababusisa-ke wayesethi uNkulunkulu kubona-ke, be fruitful and multiply. Uma babusisa abantu khona umyalelo uNkulunkulu awusho. Lithi iBhayibheli God said to them. Kwakuwumyalelo lo, icommand le okufanele ukuthi njengoba abatshela abantu ukuthi mabenze ngalolu hlobo bakwenza abantu. Njengoba thina siyalelwe lo myalelo lo ukuthi masiwenze into leyo uNkulunkulu ayisho, okusho ukuthi uma ngabe le eyashiwo uNkulunkulu ku-verse 28 kufanele ukuthi mayenzeke ngoba wayisho. Lithi iBhayibheli emveni kokube sebabusisile uNkulunkulu wakwenza nje konke kwaphelela, umuntu wamenza waphelela. Wasethi uNkulunkulu kumuntu, be fruitful. Wathi uNkulunkulu thela iy'thelo, be fruitful. Bathi uma ulifunda ngesiZulu lithi zalani, malithi be fruitful. Uma ufunda njengeversion esiZulu lithi zalani, and multiply lithi futhi nande. Well, uma ungayifunda ngeversion esiZulu izokulahla kakhulu impela. Lithi zalani nande, likuthatha likwenze ubone ukuthi njengoba umhlaba nje ugcwele abantu bezalana banda, yingilento vele yayifunwa uNkulunkulu, ile vele eyenzakalayo. Uma ungakubhekisise kahle, uSathane wathi uma ngabe efika emveni kokuba sekungena isono wayezokwenza i-disorder. And futhi uSathane wayezela ukuthi azokwenza yonke i-disorder, yonke into ezoyimisa against uNkulunkulu, against lonke izwi elikhulunywa uNkulunkulu.
uma ungakubhekisise nje usathana anandaba nokuthi abantu bayazalana, ukuthi nje abazalana abantu abashadile bathola abantwana, abangashadanga bathola abantwana, iy'ngane ey'ncane y'thola abantwana. Usathana kumkhathazi lokho, akanandaba nakho, but khona into anendaba nayo futhi uyayi-understanda because ila ezweni. Ama-version amanye ahamba silahla lathi zalani nande as if likhuluma ngokuzala or ukuthola abantwana sande, ngoba liqhubeke lithi futhi fill the earth, siwugcwalise lo mhlaba. Sho nje kufanele sibe baningi siwugcwalise lo mhlaba and subdue it, niwunqobe lo mhlaba and subdue it, have dominion over, nibuse phezu kofishi futhi uyaphinda phezu kofishi, abasemanzini, inyoni zezulu, nakuzo zonke, and over every living thing that moves on the earth. Asiqaleni phansi ke siyifunde kahle ke le ndaba. Ngokohlelo lukaNkulunkulu sizokwazi ukuthola i-disorder, sokwazi ukuthi sibuyele kuNkulunkulu. Lithi then God said, angiqale kulo nje iverse, then God blessed them and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it. Siyithole le ndaba, izwi lisikhulumela lona. Wayengeke uNkulunkulu athi sibe fruitful, simultiply nje kuyinto nje ayekhuluma mhlambe in passing. Ikhona le ndaba futhi deep, but sizoyithola kuphi? Ezwini likaNkulunkulu, izwi liyikhulumela. Lalela ke what happened la, ukuthi uNkulunkulu wawuhlelile umhlaba ngendlela yakhe, ebadala abantu, wawukhipha nomyalelo ukuthi babe fruitful, baphinde ba multiply, baphinde futhi bawunqobe umhlaba. Amanye ama-version la uma ngabe lithi and subdue the earth, lithi amanye ama-version athi take charge kophi la emhlabeni. Sangena-ke isono kwaba ne-disorder, abantu bangayenza le eyayifunwa uNkulunkulu ngenxa yesono. But fast forward kwafika uJesu. Uma ngabe fika uJesu wayezobuyisa izinto, eyibuyisela zonke back to i-order ke manje. Kulaba bayokholwa kuJesu Kristu, kulaba bayovuma yoba nenhliziyo ezivumayo, ngoba uNkulunkulu umuntu akamforce, akamenzisa izinto ngenkani. Izinto uNkulunkulu ufuna zibuyele back to order. Asiyilande ngokwalelizwi siye kuJohn ku chapter 15, siqale from verse 1. So kwazi ukuthi siyithole kahle le ndaba. John 15 verse 1, I am the true vine and my father is the vine dresser. Ngingumvino wona, ubaba ungumlimi. Uthi uJesu, I am the true vine, umvino wona. Ayikho eminye imivini, uye yena yedwa, uyena umvino wona. Uthi ubaba ungumlimi, the vine dresser. 2, every branch in me that does not bear fruit. Sihamba nayo nje asijahanga, khona sokwazi ukuthi siyithole kahle. Lithi lelizwi every branch in me, igatsha negatsha elikuJesu Kristu. Ngizokhuluma lapha nabantu abakuJesu Kristu, ngoba yena ungumvini owona, and thina njengamakholwa akholwa kumvini wona onguJesu Kristu, thina singamagatsha. Uthi ke manje igatsha negatsha elikuye, sikhuluma nabantu abakuJesu Kristu, igatsha negatsha elikuye elingatheli ithelo, that does not bear fruit. Uthe ngale ku verse 28 ku Genesis chapter 1 uthe be fruitful. Manje ukuze sokwazi ukuthi wayechazana uma ngabe ethi be fruitful, siyithola la ku verse 2. Igatsha negatsha elikuJesu elingatheli ithelo. Siyathola manje ukuthi akusikhona ukuzalana lokhu noma ukuthi zalane nande, but la ikhuluma ngempela ukuthela ithelo. Uma ngabe ethi nje uNkulunkulu etshela abantu ethi be fruitful and multiply, wayisho ukuthi ngempela abantu mabathele, baphinde bande, ba multiply, ba timeseke bande. Lalelake, igatsha negatsha elikuye elingatheli ithelo. Kushuthi uma ngabe sikuJesu Kristu kufanele sithele ithelo. Why uma ngabe sikuJesu Kristu kufanele sithele ithelo? Ingoba uNkulunkulu wathi be fruitful. Umyalelo le awubeka, be fruitful. So uma ngabe sikuye kufanele sithele ithelo. That's why uJesu igatsha ke manje elingabi fruitful, elingawenza umyalelo kaBaba,
lo awubeke ekuqaleni. Uthi uJesu, every branch in me that does not bear fruit he takes away. Kusho ukuthi ubaba uyalisusa. Leli gama ke lapha elithi he takes away alichaza ukuthi ubaba uyakubulala uma ungatheli ithelo. But lichaza ukuthi he takes away. Kusho ukuthi ngoba uJesu Kristu awutheli ithelo. Ubaba ke manje ufike akususe. Maye kususa akakubulali but uyakususa. Ukususa kubani? kuJesu Kristu. Ake sithi nje ukuqhubeka nayo. Lithi and every branch that bears fruit he prunes. Okusho ukuthi ke manje uma ngabe kukhona igatsha ke manje elithela ithelo njengoba ethe be fruitful. Bese lo oyigatsha okuJesu Kristu bese yaqala eyathela enzelwe yamyalelo kaverse 28 kuGenesis 1. Lithi lelizwi leli uNkulunkulu uyampruna. Kusho ukuthi manje uma ngabe empruna usuke kulungisa ke manje. He prunes for what? That it may bear more fruits. Uyakulungisa uNkulunkulu ekulungiselela ukuthi ke manje uthele more fruits, meaning ke manje okulungiselela ukuthi multiplier. Igatsha elikuye lithela ithelo. Uyalungisa, uyalipruna khona lizothela more izithelo. Uma ulifunda leli verse lithi be fruitful, then suyaqala wena kuJesu Kristu uba fruitful. Kusho ukuthi mase kuJesu Kristu asibe passive sifike sibe active. Usuyaqala ke manje uba fruitful. Uyakupruna ke manje. Ngesikhathi ekupruna wenzela ukuthi uthele more fruits. Ngesikhathi uthela more fruits you multiply. Ngesikhathi uthela more fruits. Ake siphinde siyifunde kahle asitshanga khona uzoyizwa kahle le ndaba. Every branch in me that does not bear fruits he takes away. Siphila ke la esikhathini manje la khona akhona amagatsha kahle kahle ubaba sawasusa kumvini owona wona. Lisho njalo ngithi yizwi igatsha elingatheli ithelo uyalisusa. Ukulisusa emvinini owona doesn't mean ukuthi uyafa ufe sikungcwabe cha. Kuphela uyasuswa emvinini wona. Bakhona ababe amagatsha ababe kuJesu Kristu. Abazange bathele ithelo. As a result ubaba wabasusa. Babe amagatsha okwakufanele ngabathele ithelo. Babe kuJesu Kristu. Umuntu uNkulunkulu wamdalela ukuthi afuze ubaba osezulwini. Simfuze uNkulunkulu. Sibuse phezulu kwayo yonke into. Kunamagatsha decide ukuthi wona manje angeke asabusa. Asarenda ukuthi wona azobuswa. Aseqala ke manje lamagatsha njengoba esebuswa nje acasha kodwa ngegama lika Jesu Kristu ukuthi sikuJesu Kristu. Kanti ubaba usabasusa. Wabasusa ngenxa yokuthi decide bona ukuthi instead of babuse base beyabuswa. Khuluma mina ngabantu bayazazi bathwela abanye. Bathwalela amasonto, banezinyoka, kunezinto ziningi. Abantu ngenxa nje yokuthi bafuna iminikelo, ngenxa yokuthi abantu bafuna ifame, ngenxa yokuthi abantu bafuna ama-followers amaningi. Decide ukuthi bayokhothama ezigodlweni ezirong. Bagcina sebebuswa. Kodwa bacashe ngoJesu Kristu. Sekubiza ke manje ukuthi ke mawumuntu wena olandelayo ukwazi ukubona, ukwazi futhi ukuzwa ukuthi lo muntu engimlandelayo usesekuwo yini umvini noma sewasuswa emvinini. Baningi sebasuswa emvinini. Maningi amasonto afile, dead churches. Maningi agcwele all over. Sinamasonto kwakuwa amasonto back then manje akusesiwa amasonto afile dead. Uzwa noma usufikile khona uzwe nje ukuthi ayikho into engiyizelela ekhaya kubathike mhlawumbe uma ngabe uyoqhubeka uzuqeda iservice uthi noma usuphumuza ukuthi angizange ngiphile. Futhi nabantu bakhona bayazizwa nabo ukuthi khona lento eshodayo ngathi mangabe ukuthi abazi konakale kuphi. Abanye bayalazi vele iqiniso ukuthi nje bona sebecashe nje ngegama lika Jesu Kristu kudala basuka. Lithi lelizwi ongatheli ithelo ubaba uyamsusa.
Maningi amabandla nje siyawalandela eqinisweni, silandela nje amasonto okudala afa asuswa kuJesu Kristu ngenxa yokuthi badecide ukungatheli ithelo okwakufanele ukuthi zibathele. Yabona uNkulunkulu ubheke izithelo ezithile, bona base bathi mase bengenile embusweni kaNkulunkulu base beyifunela okwabo. Kaningi abantu bamoshwa isisu, ukuthi abantu bafuna ukuthi izisu zabo igcwale, bafuna ukuthi izisu zabo bahlale besuthi, bahamba bagcina sebekhothama endaweni ewrong. Abanye ke nje bagcina sebekhonza imali, bakhonza izithixo ezithile, as a result wabasusa uNkulunkulu. Ake senze kanje, mhlawumbe siyithathe le ndaba siyibuyise kuJesu Kristu, because uJesu yena wafike waba yi-example, silandela yena sonke. uJesu wathi uma ngabe efika emhlabeni wafike wayenza le nto ayishiwo uNkulunkulu ukuthi be fruitful. Wafika uJesu wayithela izithelo. Sibona kuphi ukuthi wayithela izithelo? Sibona ngabafundi bakhe abamlandela. Ake sithathe nje laba bawu-12 noma oyi-1 wagcina ephuma endleleni ukuze kugcwaliseke imibhalo, but asithathe bona baba ngama-fruit laba. And ngokuthi uJesu waba fruitful, uNkulunkulu wampruna khona ezothela more fruits. Abafundi bakhe siyazi ukuthi bagcina belithatha ivangeli belihambisa kumhlaba wonke, but before balithathe balihambise kumhlaba wonke uyakhuluma uJesu kubo mangabe sevukile kwabafile, ngoba bambulala but wavuka wakunqoba ukufa. Wathi nihlale eJerusalema until nize nigcwaliswe ngomoya ongcwele. Ngempela futhi bahlala eJerusalema ekhuluma ngomoya wamandla, and ngempela bahlala baze bagcwaliswa ngalo moya. And ngesikhathi begcwaliswa ngomoya ongcwele abafundi bakhe, kwase kuyisikhathi ke sokuthi manje abafundi bakhe benze lokho okubizwa ngokuthi multiplication. uJesu unabafundi, ama-fruits. Labafundi bagcwaliswa ngomoya ongcwele. Ngesikhathi sebegcwaliswe ngomoya ongcwele, umoya wamandla, bayaqala ke manje sebeyamuva. Wathi uJesu mase nigcwaliswe ngomoya ongcwele noqala eJerusalema nishumayele khona nize nifike kupheleni komhlaba. Ngesikhathi beqala eJerusalema beSamaria beJudiya, into eyayenzeka lapho yi-multiplication, babe multiplier, babenza leya command yashiwo uNkulunkulu ethi uNkulunkulu multiply, ethi uNkulunkulu be fruitful and multiply. Ngempela futhi uJesu wakwenza lokho. Sababona abafundi bakhe behamba beshumayela, abantu bephenduka babe multiplier. And ngesikhathi abantu belokhu bephenduka, yini eyenzakalayo lapha emhlabeni? Uthe uJesu lapha kuGenesis 1 verse 28, uNkulunkulu lapha kuGenesis 1:28 uthe umhlabani unqobe. Ngesikhathi behamba belokhu beshumayela, abantu bephenduka bethatha uJesu begcwaliswa ngamandla kamoya ongcwele, bayawunqoba umhlaba, bayakhonkara laba bantu, they take charge, they subdue the earth. Yilokho kushiwo yileli yavisa. Alikhulumi ngokuzalana sande, but likhuluma ngokungena emsebenzini wenkosi impela, singene singenisise. Omubi wayithatha lento wayifihla nje, wayitwista, wayimosha nje ukuthi thina singayazi. Lalela kuNkulunkulu into ayifunayo kuthina njengoba thina sikuJesu Kristu ukuthi sithele izithelo, senze njengoba uJesu senza. Okusho ukuthi njengoba mina ngishumayela nje kufanele kube nabantu abaphendukayo abathatha uJesu. Labantu abaphendukayo abathatha uJesu kufanele bagcwaliswe futhi ngomoya ongcwele, wehle umoya ongcwele wehlele kubona. Mawehlela kubona umoya ongcwele, nabo bayaqala bayashumayela, bayahamba. Okusho ukuthi yini eyenzakalayo lapho? Kusho ukuthi mina engisemzimbeni kaKristu noma engiyigatsha elinamathele kuJesu Kristu ngiba fruitful, and manje uNkulunkulu uyangipruna ukuthi ke manje yenza kanje, eshumayela kanje ukuze abantu bezolizwa lelizwi. Ngesikhathi bephenduka abantu belizwa lelizwi, baya multiply, be fruitful and multiply and subdue the earth. Ngesikhathi abantu bebabaningi bephenduka, siyawunqoba umhlaba kanjalo. Wayazi uNkulunkulu ukuthi wayekhuluma ngani uma ngabe ekhuluma kanje. Ukunqoba umhlaba kusho ukuthi the more abantu bephenduka, the more abantu beza kuJesu Kristu, hayi the more abantu bethatha beye emasontweni, the more abantu besonta.
Omubi-ke wahamba wangena emasontweni wamosha amasonto. Namhlanje amasonto iphelile indaba yawo, iningi lawo, not wonke but iningi lawo indaba yamasonto nje iphelile. Kusela abantu asebakheshwa kuphi emvinini. But asilifunde nje lelizwe siqhubeke senalo lithi ku verse 3, you are already clean because of the word which I have spoken to you. Liyasihlanza ke izwi. Uyabona izwi nje uma ngabe kuukuthi uyafuna ukulamkela hayi lizokuhlanza mani, lizokucacisela likugeze lelizwi likwenza ukwazi ukuthi uqonde ukuthi wena ungubani futhi uzeleni futhi wenzani. 4 abide in me. Kusho uJesu uthi masihlale kuye. Njengoba nami ngishumayela kanjena nje ngizothi abantu abahlale kuJesu. Angithi mina ozohlala kimi futhi angithi ozoncoma ikota to media. Mina ngisilutho nginothing nje ngu0 mina ungezi kimi lutho ngu0. Lalela iya kuJesu uthi abide in me, hlalani kimi. Sihlala kubani? kuJesu. Futhi uJesu akazange athi abide in churches. uJesu akazange athi abide kubapostoli nabaprofeti, abide kubavangeli, abide ko-pastor nako-teacher. Uthi uJesu abide in me, okusho ukuthi bonke abaphiwe lama gift okushumayela okusebenza embusweni kaNkulunkulu bonke kufanele bakhombe abantu kuJesu okumele bahlale kuyena. Hlalani kimi nami ngihlale kini. Hey, yabona nje uJesu sibuyisela kuye mani. Ile indaba nje yokukholwa ithi asizeni kuJesu, sihlale kuJesu naye ahlale kithi. Kusho ukuthi kufanele sazane noJesu, sifune yena. Isho njalo ithi as the branch cannot bear fruit of itself. Lalela-ke, amanye ama-branch ayekumvino wona acabanga ukuthi asengakwazi ukuyimela, baphuma endleleni base beyasuswa ngenxa yokuthi babecanga ukuthi bangakhona ukuythelela bona. Branch cannot bear fruits of itself, ngeke thina sithele ngokwethu unless it abides in the vine. Neither can you unless you abide in me. Ngeke size sikwazi ukuthela lezi ithelo. Iziphi lezi ithelo singeke sikwazi ukuyithela unless sihlala emvinini, sihlala kuJesu Kristu. Iziphi lezi? Ilezi kuGenesis 1 verse 28 akhuluma ngazo, wathi be fruitful and multiply. Ngeke sibe fruitful futhi ngeke si multiply futhi ngeke size siunqobe umhlaba singekho kuJesu Kristu. Ngeke lokho sikwenze ngawethu amandla. Usiyabona nje ukuthi le ndaba ayihlangani nokuzalana nande negcwalisa umhlaba. Cha, kodwa le ndaba is a bit deeper. Ikhuluma le ndaba ngokuthi uma kuthiwa ke siyazalana, sizalana ngokuthi abantu babuye baze kuJesu Kristu, sibazalele kuJesu Kristu. Banda abantu siunqoba umhlaba. Siunqoba kanjani umhlaba? Ngokukholwa kuJesu Kristu. Ngeke siunqobe lo mhlaba ngawethu amandla nangokwethu ukuhlakanipha, but siunqoba ngokukholwa kuJesu Kristu. Ake siqhubeke nayo. Ithi ku verse 5, I am the vine. Yena uJesu yena yedwa futhi uthi I am the vine. Ayikho miningi imvini. You are the branches. Thina singama branch. Thina ke sonke nje sikholwa kuJesu Kristu. He who abides in me, ohlala kuJesu Kristu, and I in him, nami ngihlale kuye, bears much fruit. Utheli ithelo. Yabona nje ayikho nzima lento. Hlala kuJesu. Mhlawumbe uyasho ukuthi ngothela kanjani ithelo ngoze ngisuswe kuJesu. Hlala kuJesu. NoJesu ahlale kuwe. Automatically uzothela ithelo ngoba uhleli kuye naye uhleli kuwe. Into eyenza ukuthi abantu bangatheli ithelo ukuthi basemasontweni, yebo. Lamasonto awana Jesu. NoJesu akekho kubona. Nama leader lamasonto akekho uJesu kubona. Nalama leader wekho kuJesu. Ukuba amasonto wonke njengoba siwalandela ehlukene kangaka abehleli kuJesu noJesu ehleli kubo, ayingabe uyabona manje, ngabe kuyavungama, ngabe kuhlala kuzimvuselelo, ngabe kuhlala kushunyayelwa. Ukukangaka ukuhlangane nabantu benza ama open air beshumayela. Kukangaki nje mhlawumbe uhlane nomuntu eyishumayela noma ngabe kuphi, noma ngabe semotweni, eTaxini, ebhasini, noma ngabe kuphi. Kukangaki? Kukancane. Why kukancane amasonto emaningi kangaka? Why kukancane abantu belandela kangaka emasontweni benamajoyini nazo zonke lezi zinto, but kube kancane? Abahlalanga kuJesu, noJesu akahlalanga kubo.
basuswa. Ngane liyashizwe lithi ongatheli ithela uyasuswa. Shuthi basuswa. Shuthi lamasonto singawabiza ngani lamasonto? Lamasonto nje uma ungawabhekisisa kahle vele amasonto aseyindawo la khona ukuthi nje mahlanganile ukwenzela ukuthi nami angidlule emhlabeni ngingcwatshwe kube nomfundisi ozoshumayela. Nje omasonto amaningi vele sekumasingcwabisane. Senzela nje ukuthi masingcwabene. Sekuyilokho nje emasontweni ya nje masingcwabene kaningi masingcwabene vele. Nje nokuthi sihambeke nje just ukuthi sihambe sodlala sibuye. I'm sorry ukuthi ngiyibeke ngalendlela lento. Ngiyazi vele ukuthi ngiyibeka kabi but vele yona kanjalo ngoba manje siyakubona lokhu kuyenzeka. Why singabi fruitful? Why are we not multiplying? Why lo mhlaba singawunqobi? Ekubeni sabizela ukuthi sinqobe. Especially thina esingamaKristu ngoba sibaningi futhi esingamaKristu. Khonto engekho right ngathi. Yiphi engekho right? Sayigcina sikuye kanti sesasuswa. Into esixakayo ukuthi sibona siyaphila. Akazange uNkulunkulu athi mangikususa uzofa same time cha. Le ikhulumela izwi verse 5. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit. For without me you can do nothing. Yabona nje into eyenza ukuthi sibe ngabazalwane amakholwa who are doing nothing. Singamakholwa nje ngegama. Into eyenza ukuthi sibe amakholwa who are doing nothing. It is because we are amakholwa angenayo uJesu. That's why literally without me you can do nothing. Ngithi mina ilula hlala kuJesu naye ahlale kuwe automatically. Lento izozenzakalela uma ongcwele uzoyenza lento uzothela ithelo. But asiqhubeke naye 6. If anyone does not abide in me. Ngithi mina ke siqwaye nje ke siyibheke nje ke siyithintithe lapho esikhona emasontweni ahlukahlukene ke siyibheke nje siyathelani ithelo. Sobona ngani? Naliso. If anyone does not abide in me, ongahlali kuJesu, he is cast out as a branch and is withered. Uyabona ke lithi he is cast out kusho ukuthi uyasuswa ngoba wena ukuye and wena uhlalanga kuye. Uyasuswa ke njenge branch ngoba wena uhlalanga kuye. Kusho ukuthi you are taken away. He is cast out as a branch and is withered. Ngesikhathi ususwa as a branch, ususwa kuJesu Kristu. Uzoqhubeka uphile la emhlabeni. Uma ngabe umfundisi uzoqhubeka lokhu umfundisi la emhlabeni. But ongasashumayela ivangeli leqiniso, oshumayela ivangeli lokuthandwa abantu, oshumayela ivangeli lemnikelo ukuthi abantu kufanele ngingaba limazi ngoba bayogcina bengasanginekeleli, oshumayela ivangeli. Yabona nje uyogcina uba yilo mfundisi loyo, lo mfundisi onjalo ongasenalo leli iqiniso ingoba kasekho kuJesu sesusiwe. Kancane kancane you are getting withered. Kusho ukuthi uyabola. Uma nje ungathatha nje ihlahla nje esibolayo asiboli same time but kancane kancane sibe silokhu sibola size some. Lalela ke lithi if anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered, and they gather them and throw them into the fire and they are burned. Ekugcineni la khona ke manje usuwomile njengesihlahla esomile. Uzawuthathwa ke wena uyofakwa emlilweni. Okusho ukuthi uma usaphila usesenalo ithuba lokuphenduka. Sengaphenduka kahle kahle. Yebo sesasuswa abanye bethu. Ingakho singasathela ithelo but kancane kancane slowly we are getting away and away and away from Jesus Christ. So gcina sibolile mase sibolile sesomile sesifana nesihlahla esomile so bese si ready ukuthi siyongena emlilweni. Lapho ke kuyobe sekulate kungasekho ukuphenduka. Ukuphenduka kusaseyimanje. Musukubuswa yilezi izinto owathwala ngazo. Musukubuswa imali, musukubuswa izinto. Busa phezulu kwazo zonke lezi zinto. Ubusa kanjani phezulu kwazo zonke lezi zinto? Ngokukholwa kuJesu Kristu. Phenduka sesenethuba. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi. Omunye umuntu angayibuza ngempela kuyenzeka ukuthi uNkulunkulu esemamkelile uJesu Kristu aphinde futhi the very same Jesus amsuse kuye
kuyenzeka wamamukela uJesu bese uJesu yakususa kuye. Uma ulifunda la ku verse 2, hayi mina, every branch in me that does not bear fruit he takes away, uyalisusa, because awutheli ithelo. But ithuba lokuphenduka lona likhona. Ake sibheke izwi ukuthi kuyenzeka yini futhi. Siye lapha encwadini kaRevelation. Ake sibheke la encwadini kaRevelation isambulo ku chapter 3. Mhlambe siqale ku verse 14. Revelation chapter 3 verse 14 lithi, and to the angel of the church of the Laodiceans write, these things says the Amen, the faithful and true witness, the beginning of the creation of God. 15, I know your works, that you are neither cold nor hot. Indaba, ngiyazi imisebenzi yakho ukuthi awubandi futhi awushisi. I could wish you were cold or hot. Bengifisa ngazathi ubungakhethwa kodwa. Ubandeke uma ngabe yabanda noma ushise uma ngabe yashisa. 16, so then because you are lukewarm, undikindiki. Uyabona nje kuna baningi amasonto amaningi kanjalo nje ndikindiki. Abantu abaningi mangikhuluma ngamasonto ngikhuluma ngabantu, ngikhuluma ngathi impela thina abazalwane. Lithi because you say 16, so then because you are lukewarm and neither cold nor hot, awubandi futhi awushisi, I will vomit you out of my mouth. Ngizokuphalaza ngomlomo wami. Ngizokuphalaza ngomlomo wami ngoba manje undikindika ubanda ushisi. Choose one. Banda noma shisa. Khetha kodwa. Lisho njalo lelizwi ukuze uzokwazi ukuthi uthele ithelo. Coming back to verse 15, ku chapter 16 kaJohn. Ithi ku verse 7, if you abide in me, uma sihlala kuJesu, and my words abide in you, namazwi akhe ke, ngoba lamazwi engakhulumayo akusona wami amazwi akhe uJesu Kristu, and my words abide in you, you will ask what you desire and it shall be done for you. By this my Father is glorified, that you bear much fruit. Understand lokho. By this my Father, ubaba wethu osezulwini uNkulunkulu, uyadunyiswa uma sithela much fruit, so you will be my disciples. Uma sithela much fruit. Ithathe lento njengesihlahla. Isihlahla uma ngabe kuyihlahla noma ngabe sama phama fruit asivele sithathe nje ama orange. Isihlahla sama orange. Uma sithela sisuke siba fruitful. But baye benze njani ke laba abeyihlahla? Bayazi ukuthi kuze siqhubeke silokhu siba fruitful lesihlahla, kufanele basiprune. Mabengasiprune ngeke sibe fruitful ngokudla. That's why uJesu enza ethena ungumvini ubaba ungumlimi. Igatsha elingatheli, elingatheli liyasuswa, elithelayo liyaprunwa. Nesihlahla esithelayo siyasiprune ukuze sizothela much more fruits. Khona sizo multiplier. Isihlahla sithela ama fruit, usiprune khona sothela more fruit, khona sizo multiply isihlahla. And ngesikhathi si multiply lesihlahla yini eyenzakalayo lapho? Lesihlahla lesi siyabusa, lesihlahla lesi siyanqoba. Lithi lelizwi ku verse 28 kaGenesis ku chapter 1. Ngiphinde nje ngiyifunde. Then God blessed them and God said to them, be fruitful. Sesiyazi ke ukuthi yini ukuba fruitful? Ukuthela izithelo. Izithelo ziphi? Izithelo lezi impela zikamoya zokuthatha uJesu, ukholwe kuJesu Kristu, kube nabantu nawe osubaphendulile, ubatshela ngevangeli ngoJesu Kristu. Labo bantu labo nawe ugcwaliswe ngoMoya oNgcwele, nabo bagcwaliswe ngoMoya oNgcwele, nabo baqhubeke bayotshela abanye kanjalo, and multiply. Siya multiply kanjalo. Fill the earth. Siyawugcwalisa umhlaba. Siwugcwalisa ngani umhlaba? NgoNkulunkulu. Fill the earth. Hayi ngokwethu ukuhlakanipha, hayi ngewisdom yethu, ngokwethu ngeke size sithele ithelo. Fill the earth, siwugcwalisa umhlaba and subdue it. Amanye ama-version athi take charge and take charge. Kusho ukuthi ke manje sibuse until azazabuye uJesu Kristu.
liqhubeke futhi lithi have dominion over the fish, ubuse phezu kwazo zonke izinye izinto ezikhona, hayi sibuswe ngizinto. Sisengaphenduka, wayengiqale ngaleli verse lelana, ngiqale ngalo lela verse lelana ngoba konke kuyokwenzeka according to your faith. Uma ngabe yalizwa lelizwi ujaji umuntu okutshelayo uthi ngiyamuzwa but lento ayikhulumayo ayikho, then according to your faith kokwenzeka nje ayikho, uzoyibona ngelinye ilanga. Kodwa futhi uma ngabe kukuthi yalizwa lelizwi uyafuna ukuphenduka ubuyisane noNkulunkulu ngokuphelele, khuluma mina nawo wonke umuntu, umfundisi, umzalwane, as long as umuntu othi ngisindisiwe ngamamukela uJesu Kristu, meaning wena uyigatsha elikuJesu, thela-ke ithelo. Mawuthela ithelo wenza lokho okufunwa uNkulunkulu, ubaba ezulwini uyadunyiswa, uthola udumo, uyaglorifywa uNkulunkulu, uthola udumo, siyamglorify uNkulunkulu, simenza mkhulu ngokwenza kanjalo. Siwunqobe lo mhlaba, sadalela ukuzonqoba thina, hayi ukuzonqotshwa. Konke kodwa kokwenzakala according to your faith uma ngabe uyakholwa. Ngomusa weNkosi uJesu Kristu siphinde futhi sihlangane kwividiyo elandelayo. Amen.